uma ngichecka uJuly inyanga le7 meaning kune meaningful noma kune meaning kakhulu kumuntu oyiChristian alibonge igama lika Jesu. So uJuly bazalwane uyi-meaning kakhulu kuthina njengamaKristu. Hallelujah. Nikhona bazalwane. It's not just a month nje ukuthi inyanga njengoba uJuly njengemihla ngemihla. Kodwa uJuly usho ukuphelela kukaNkulunkulu kumuntu. Mangiphinde bazalwane. uJuly usho ukuphelela noma ukupheleliswa kukaNkulunkulu kuthina amaKristu. Hallelujah. So thina masingena July singena kwi-new season, the season of joy, the season of appreciation, the season of celebration. Nikhona bazalwane. So uJuly nje ungawuthathi kancane. Yebo inyanga yamadoda kodwa ungawuthathi kancane uma ungumKristu. Hallelujah. Because usho imperfection kaNkulunkulu. Hallelujah. Nokuphelela kokuthathu bezulu ezibilini zenu sengiyaqeda ukushumayela. Alibonge igama lika Jesu. Uma uyinotice abazalwane. Number 7 inamba yamakholwa leyo. Nikhona bazalwane. Number 7 ini bazalwane inamba yamakholwa leyo. That is why abasubeza indoda zaseJericho basebenzisa number 7 za collapse indoda. So July, it's a month of Christian. Hallelujah. Likhona bazalwane. So ngelinye ngasiyobiyisa ixoxo ukuthi kwangazuthi bungayihlakaniphela le nto yokuthi njalo ngoJuly woqaphela ukuthi kwangazuthi ungaqoka into engathi bamhloshana. Kwangathi ungaqoka into engathi bamhloshana eveza ukuphelela nokuphelelisa kwaKristu empilweni yakho. Because leli Bible wadala konke, wadala wafika la khona ebhomba khona umuntu. What makes a figure so less copies? Why is it sekuphelela? It is done. Kukhona into engizoyisho namhlanje ngafishane bazalwane bami. Ukuthi kule nyanga nobe kade kungenzeki kodwa kule nyanga sizomtshela uNkulunkulu simtshele ngento ayenza ukuthi inkosi noma kade ungawuphenduli kumthandazo kodwa because of this man hear my prayer. Hallelujah. Nobe kade kungenzeki but because of this man le Bible usuku la khona uNkulunkulu aphumula khona wasebheka indalo wabheka ubuhle wabheka zonke izinto. So month of July inyanga yamakholwa, inyanga yabazalwane, inyanga yokubunjwa neyokupheleliswa kaKristu ezibilini zakho. Hey, awuyizame noma kade ungakwazi ukuthanda akuthandaza ubona ukuthi angeke yenzeke ni overflow. Noma kade ungakwazi ukuhlabelela ake uhlabelele ubona ukuthi angeke niyenzeka i-overflowing in your life. I am so very grateful today ukubona abantu abasha befakazi. Kwangazuthi ngangapheli bafowethu. Kwangathi ngaqhubeka kanjalo. Because some of us we understand ukuthi inyanga kaJuly it's a perfection month whereby thina amaKristu sipheleliswa thina amaKristu kupheleliswa uNkulunkulu bakhe kuthi whereby thina amaKristu andibonga igama likaJesu bazalwane ithina bazalwane kule nyanga bazalwane kwangazuthi bengingasho ukuthi inyanga yokuvuka noma kade uze ukuthi amandla aphelile. Because le nyanga inyanga yokubunjwa komntwana, le nyanga inyanga kokubunjwa
kwazinto kade zingenzeki abekade uyithandazela zingenzeki but let me declare because you don't understand me as I am. Let me declare ukuthi obekade uthandazela from today uzothi maphuma ngomnyango kuzoba sephatulekile because of this month July inyanga yeseve isuphelela kukaKristu ephakathi kumuntu. Hambi yokhuluma izinto ungakade ungakazi uyikhuluma. Izolo kade ubalise kodwa ithi mawuphuma la uthi now Lord I understand ukuthi what is July. Let me tell you something. Even demons kule nyanga babhizi bayakoka izinto ekufanele basebenze ngaso uma qala uSeptember qala isizini yesaba but abathi bekoka befike wena ubiyile ngomthanda because July it's a month whereby uNkulunkulu ehleli phansi elalela imthandazo whereby uNkulunkulu ehleli phansi ebheka njalo ukhamba whereby uNkulunkulu ehleli phansi ehlelemba khona manje. July it's a month of Christian. So worry not. Ukuthi kukhona kade kuyenzeka but from today njengoba sekufikile endlebeni zakho ungakubamba ukusebenzisa ukuthatha uphume nakho uhambe ukusebenzisa. Likhona bazalwane kwathi ngithi into inye nje engiyasiyo uJesu akadlule kwathi njengoba ufele i-attack it's your time to go to that attack. Uyanvusa i-attack lomthandazo because July is whereby thina ama-Christian si-celebrate khona ngoKristu. July iyafana ne-Sunday whereby sizokhoza uNkulunkulu. So July is a month of Christian. Izinto bekade zingaphenduleki nalelana bazalwane. If you don't know izinto ezenzekalayo kwi-realm of the spirit, we will tell you July is a month of perfection. Ila izinto ziguquka khona empilweni yakho, ila impilo yakho yokukholwa iguquka khona, ila ama-challenges wakho khona ehla khona. Asifunde ngaze bonakala. Ngifundela ngokushesha sengisalele usikhathi esincane. Manje yesabani uJehova nimkhonze ngobuqotho nangeqiniso. Nisuse onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo phesheya komfula naseGibhithe. Nimkhonze uJehova. Uma kukube emehlweni enu kumkhonza uJehova, khethani namuhla ukuthi kubani eniyakumkhonza. Noma onkulunkulu ababakhonzayo oyihlo ngaphesheya komfula, noma onkulunkulu bama-Amori enihlala ezweni lawo, kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Ubhala lo mbhalo phinda lamagama asigcineni. Kepha mina nendlu yami siyakumkhonza uJehova. Kodwa mina nendlu yami sitamkhonza simakathi. Sanibonani bazalwane egameni lenkosi. Sanibonani bazalwane egameni lenkosi. Nginayo bakumaqela into yokuyicheka intshumayelo manje oyishumayela ukuthi akekho into oyiconfessayo kakodwa. And nginayo ukuyicheka ukuthi ngempela qhamuka uNkulunkulu angithi mina ngeke bazalwane bami ngiyicheka nangofakazi. Kwaba khona ofakaza ngento uNkulunkulu ayishilo kimi. Ngivele ngithi God thank you. Alibonge igama likaJesu. Uthi lo mbhali khonzani
simanga noma yesabani uNkulunkulu. Nikhona bazalwane. Nithi ngamesaba bese nimkhonza ngokweqiniso. Nikhona bazalwane. Ekumesabeni kwenu mkhonzeni nila ekumesabeni mkhonza ngokweqiniso. Ngoba ngenikwazi ukumkhonza ningamesaba. So ukuze nikwazi ukumkhonza mesabeni uNkulunkulu bese nimkhonza. Nikhona bazalwane bami. So uthi ke lamphansi bazalwane bami mawuqhubeka ufunda uthi nithi nimkhonze bese niyethembeka. Abese thi lahlani boNkulunkulu baba lahlani boNkulunkulu bebakhonzwa bokhokho benu. Nikhona bazalwane. Uthi lo mbhali ngakho yesabani simakade nimkhonde bese niyethembeka kuye bese lahla boNkulunkulu abakade bekhonzwa ngokhokho benu ngemuva. Because lo uNkulunkulu akabadinga abantu uNkulunkulu kodwa idinga yena njengoNkulunkulu njengo-Alpha njengo-Omega. Ingakho iBhayibheli uthi yena mina ngingu-Alpha ku-Omega, namanye amagama akekho omunye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Nikhona bazalwane. So uthi lo mbhalo namhlanje siqala inyanga yaJulayi uthi lahlani amanye amathemba kodwa nibe nethemba elinguKristu Jesu. Angiphinde bazalwane, lahlani amanye amathemba bese niba nethemba elilodwa elinguKristu Jesu. Ngamanye amagama ngiyagijima lento ukuze ikusebenzele kufanele wethembe into eyodwa ukuze uzokwazi ukubambelela kuyo. Uthi noma usuphendulekile ungayi kuyabonga kwabanye uNkulunkulu kwethu umazi ukuthi umdalisi nomphelelisi. Haleluya. Jesus. Uthi lapha ngaphulo nina benikhonza uNkulunkulu benu ngamanye amagama amabusulu. Uthi lombani uthi bakuzalweni kwakho uzalwe ekhaya kini kunoNkulunkulu bakhona. Sengiyanga sekugcineni ungizwe. Mawuzalwe ekhaya kini kunoNkulunkulu bakhona. Wa-introduce kuyena mawufika emhlabeni. Anye bebethi nakuzalwa behambiswe beyokweqisa imlilo ushada. Because uNkulunkulu wala ekhaya uthi mawuzalwa bese kukhulunywa naye. Abanye uNkulunkulu abazalelwe kubo bethiwa makukhulunywa naye kukhulunywe nabadala bangasekho kuthiwa mgadeni bodwa bezitha mgadeni nabazulu. So uthi ngala mphali kodwa namhlanje ngizomemezela ukuthi lahlani laba uNkulunkulu bese likhonza uJesu Kristu. Alithi iBhayibheli ulithemba labentulo esilibhekayo elapho. Hallelujah. Jesus. Lapho lapha nokubhala uNkulunkulu abakhuluma ngayo basekhona nakulesi sikhathi. Sekhona labo uNkulunkulu nakulesi sikhathi. Namanje bazalwane bami ithi lento bazalwane ithi ukuzwabona amandla kaNkulunkulu mamndaba kufanele umethembe yena njengoNkulunkulu yena yedwa ukuze uzokwazi ukumfakazela ufakaze nangani. Noma manaka kulezi insuku unciphile ufakazi because abantu abakwazi ukuveza amandla kaNkulunkulu. Into evelayo kuvela amandla emali kwalipha prayer. There is why imthandazo namhlanje ayisekho imthandazo ethi Nkosi sikhulise ekukwazini, Nkosi sikhulise ekuqondeni, Nkosi sikhulise ekwambuleleni izimo. Kodwa imthandazo khona bless me ngemoto ngikusize nangemali ngikusize bonke abantu bafuna into iphatheka akekho othi Nkosi ngazisi indlela zakho. That is why bazalwane bami ithi lento bazalwane bami mawuphuma la apha futhi atari abazosala abantu bakho bekhulekelo. Yesabani uNkulunkulu. Haleluya. Bese nimkhonza ngokwethembeka. Lalela mntwana sekhaya. Themba yena yedwa. Ungamqubanisi nezinye izinto. Uma ufuna ukumbana wethu Jesu, themba yena yedwa.
uyadinga elinye ithemba. Umuke wathatha inzondo wayigaqa okhalo. Akasekho lapho kumlwela. Yazi ukuthi uzolewa yileyo nzondo. Ungamsoli kusasa. Umuke wathatha isiwasho waphuza. Akasekho igazi lakhe la. Yazi ukuthi usiyolelwa isiwasho. Umuke wahlanganisa izinto wazama ukumelekelela. Akasekho la. Yazi sengamandla akho la. Awuthi kuphinde ngimemeze. Akalekelelwa. Akalekelelwa. Ungacabanga ukuthi uyalekelela. Ngiyabezwa abanye bathi phela ngiyamelekelela uNkulunkulu. Afuna amandla njengenkukhu. Akoseli. Hakalali. uLord Israel. Sikwazi ngalekelelwa. Abesathu hlabelelayo yahamba ngokukholwa. Siyalizwa izwi lakhe. Abesethu uyasondla. Uyasigcina. Umalusi. Siyamazi. Sisho uNkulunkulu esimkhonzayo. Jesus. Lalela. Yabona mawufuna yena. Mawufuna yena. Yabona mawufuna izinto zakhe uNkulunkulu. Ake nginikeze indlela. Yabona mawufuna into zakhe. Hamba uye kuyena. Musu kuyengweni. Jesus. Mawufuna into zakhe. Hamba uyofuna yena. Uthi ungafika embusweni wakhe. Bese umtshela ukuthi uba. Umtshela ukuthi ungcwele. Umtshela ukuthi uphakeme. Umtshela ukuthi ihashi nenkweli yakhe. Ukhonsolwa. Uzothi mayephethe. Athi ungibongelani ngegaka lo. Bese yasukuma. Bese izinto ayidingayo. Bese zithi bese kusukuma yena. Nakanjani bese ziyaguga. Uba nezinto zikulandela. Bese uthi surely goodness and mercy shall follow me. Hallelujah. Jesus. Oh Jesus. Yekela izinto. Funa yena. Oh hallelujah. Bese uhlala kuye. Izinto ezisidingo kuwe mamtha. Sizozizela. Ngoba mamgazi mawufuna intando yakhe. Akakuniki into ezoba ushave kuwe. Kodwa ukunika into ezokwenza ukuthi ugcine ikugcina ukuye. Haleluya. Kukhona abantu abathandaze baze baphuma kuyena. Bethandazela izinto ezifunwa yini. Bakhohlwa ukuthi kunentando. Because ungathandaza uyifuna into kanti intando yakhe ayidingi leyo nto phezu kwakho. Yingakho lithi iBhayibheli abanye bayophuma phakathi kwenu bephika uPrestu yini indaba vele bazokwenza izinto ngokwentando yabo bamfune nango ngendlela yabo bengafuni yena bese izinto zabo izinto zakhe zilandela bona. Uthi ke lo mbhalo namhlanje bazalwane yesabani simakade bese nimkhonza bese niyethembeka kuyena. Ngamanye amagama ungamelekeleli ngalutho kodwa yethembeke kumkhonzeni. Uthi mawuhlabelela uthi mina ngumthokozisi usho izinto singahambi kahle. Nkosi yami. Kanti uzofika nini kule vesi elithi omunye umama wayefelwe wahlangana noGehazi wambuza wathi kwenze njani wathi lo mama konke ekhamba uyofika nini kulelo vesi. Tshela umakhathi maningi amavesi asingakafiki kuwona. Abhalela ukuthi sifike kuwo amavesi. Akusiwo wonke amavesi ekufanele sishekule njengamathola masifika kona. Fika nasesigodini sethu silokufa. Mawuyilahla yena uzohamba nobani. Usethi lo mbhalo. Lalelani ma-Israel. Joshua. Lalelani ma-Israel. Uma nine mehlele. Kukuphi kumkhonza uNkulunkulu.
kodwa mina lapha kathi wena mina nendlu yami ngizawukhonza ngamanye amagama mina nendlu yami ngizaba ne-althari likaJehova ophilayo. Iba ne-althari kaJehova ophilayo. Lalela uJoshua lamagama athi yena nendlu yakhe awuzomkhonza uSibaka akawakhulumi njengoba kungamagama akhulunywayo. Kodwa uJoshua uthi noma ngabe uNkulunkulu uyasiphendula namuhla kodwa mina ngizakukhonza. Noma ngabe uNkulunkulu awusiphenduli namhlanje kodwa mina ngizakukhonza. Usethi uJoshua into engenza ngisho njalo angisamkhonzeli izinto kodwa sengimkhonzela uThando. Oh Jesus. Ngoba mawusamkhonzela izinto woe unto you because uzamshiya ngakaphenduli. Kodwa mawumkhonzela uThando bazakubona nawe njengedula njengabo. Bazakubona ushayela izandla abanemoto abathenga imoto bathi lona wajabulela ngala ipheya. Hayi ngiyazi ukuthi unamantu abamahle ngako. Nansi nje uNkulunkulu umuntu olandekezela. Babuzulu ayikho into enamandla njenge-althari laseKhalini. Ayikho into enamandla njenge-althari laseKhalini. Ngoba i-althari laseKhalini liney'khonkwane zomkhulu, liney'khonkwane zokhokho omkhulu. So wena mawuzalwa uzalela phezwa lezo khonkwane. Ingakho abaningi bethu bathi noma sebekholwa kodwa balandelwe yilezo zinto lezo. Because ngeke uzukwazi ukuyinqoba ngokuthi ugqoka kahle every Sunday you go to church. Kodwa uzinqoba ngokuthi umelane nazo ungagqokanga kahle. Because mawungakamelani noNkulunkulu bakini babusuku. Ngeke wamelana nabo nje just umelana nabo. Kodwa into ekwenza ukuthi umelane nabo cela ukiphistura. Into ekwenza ukuthi umelane nabo, into ezokwenza ukuthi ube namandla okumelana nabo, ukuthatha i-althari, ukuthatha umphongolo kaJehova ufake ekhaya. Ufake ekhaya kuba labo uNkulunkulu bala ekhaya. Ungabaphapheli, ungakhulumi into ezimbi ngabo. Uthatha i-althari kaNkulunkulu ophilayo ufake ekhaya. Yini le-althari njalo ngo-3 o'clock bafika ukugqishe ulamanoshada bafika ubiza uNkulunkulu wasezulwini uthi Jehova Shalom, Jehova El-Kippur, Jehova Paperism, Jehova Adishkema, Jehova Emmanuel, Jehova Yahweh, Jehova Elohim, Utapalia Atosh Katapa. Atekaya opilona akanembisa bathi bayafika bafika uthubuka phambi neshete ilimando shadaba ilikapale temiasule ilamando shada elakapadosha. uNkulunkulu wasezulwini mayasukuma onkamadela yakuta uzobakosha kanjalo uNkulunkulu bakini ngokuthulanda uNkulunkulu ophilayo. Abangamuki ngosuku olodwa, abathuthi ngosuku olodwa. Sine-reference ngesikhathi bebeka uDagoni phambi komphongolo, wahlala umphongolo ngosuku lokuqala. uDagoni wavuka isandla, bamvusa baphinde bambeka. Kwalandela ngosuku olulandelayo uDagoni into ezokunobela ukuthi ungapheli kuleli sukumisa leli Jesus. Sukumisa i-altar likaJesu. Milisa i-altar. Bamvusa uDagoni.
wanqamuka ikhanda bathi mase nqamuka ikhanda base bayabona bathi no uDagoni is a powerful God. Kwenzeke kanjani ukuthi yini indaba kumphongolo wesivumelwano sikaNkulunkulu ophila kwizothi namhlanje futhi atha lomthanda wena nendlu yakho mkhonto Jehova. Hallelujah. Ezinye izinto azidingi uba uyikhuluma, kodwa ezinye izinto zidinga ukuthi wena uyohlala emthandazweni. Lalela mntana sekhaya, ngicela ukukumela muphi ithuba lokuthi akwazi ukuhlala emamadebhukeni. Angeke akwazi ukuhlala emamadebhukeni uma ungahlalanga kuyena. Udinga ukuhlala kuye isimo singaguquki, kodwa kuleso simo singaguquki phakamisa atha lomthandazo. Likhona bazalwane abesezobhala kahle bamnene njengoba uMose aphakamisa inyoka ehlala kanjalo nendodana yomuntu ifanele ukuphakanyiswa. Lalela uma iphakanyiswa yaphakanyiswa zikhona inyoka, yaphakanyiswa iduku zikhona imilingo, yaphakanyiswa zikhona izanusi zakhona, yaphakanyiswa ikhona inyanga zakhona, kodwa yaphakama yena kwasho ukuthi ephakama uma ke kwaphakama kaJesu. Hallelujah. Onka mato la soko futhi atha lakho njengomama ekhaya, futhi atha lakho njengobaba ekhaya, futhi atha lakho njengensizwa ekhaya, futhi atha la ushede nalelayo insizwa, futhi atha ozohamba nalo uyofika kulezithwa ubaba. Akuloyo ukali athu uzubaba hamba nale ushana. Ngoba ukhamba naleli athi uthi mawufike ekhaya lakho shaka masa uwakhile becelebrate yonke, kodwa wena uthi mabeqedwe ukwakha besubeka leli athi yeshana ba usuke nale ekhayeni wazana nokwakho wafika wathi la ekhaya akekho yokudawo uNkulunkulu ngaphandle kwaNkulunkulu ophila. Le atha ezodingani zakho noma usulele mamndaba kobandaba sithi ngane hayi besihlala simbona mama ngo-8 engena kulendlu besimbona eguqa kulombhede ebiza uNkulunkulu shiyela ingane zakho ifa ezizothi mayisala zingasasho ukuthi uNkulunkulu wasezulwini kodwa zithi weNkulunkulu kamama. Shiyelingane ndezizosho ukuthi weNkulunkulu kababa kanti ukuphutheleleni. Ngoba newili ngeke bakwazi ukuyiphatha, because when iwili yakho uyenza uyiphethe nge-actari mamungazi vele ngeke bakwazi ukuyibamba lento izoba namandla kunabo uma bengenali actor. Because wena kade uthandaza njalo mawuphuma emsebenzini and bona bebangafike lento yokuthandaza nakanjani mamsikana la vele into ozoyishiya ekhaya angeke bakwazi ukuyiphatha ngoba wena into yakhe uyiphathelana kodwa uphathelwe yi-actari lomthandazo. Jesus. So ungahambe emhlabeni ungabatshela ukuthi yini into emiselele ikhaya. Ungahambe emhlabeni ungabatshela ukuthi yini into egcinile kuleli khaya kwase kwabakana. Batshela ungakahambi ukuthi bantu bami into engimisile la ekhaya angimisanga imali kahulumeni, angimisanga imali engena njalo every month, angimisanga imali kodwa ngimiswe
abese ngipha amandla ningibona ngiphinde ngivuka Joshua mina nendlela ngizawumkhonza uNkulunkulu ngamanye amagama mina noma ngabe ekhaya bekhonzwa uNkulunkulu njalo ngamasizini kodwa mina ngisezokhonza uNkulunkulu wamasizini kodwa ngizokhonza uNkulunkulu wazolo namhla naphakade omile njalo sebephakathi ongasaguquki uNkulunkulu ongasafusezela kodwa uNkulunkulu ogazi lakhe awubazalwane bami lehla kwabakakodwa osezwa sethempeli sadabuka kodwa kwase ukuthi bonke abangene ngalo lelo sango namanje bayaphila baphila izinto singahambi kahle hey ngoba mawuNkulunkulu bazalwane mawuNkulunkulu ngicela ukuyisho lento mawuNkulunkulu esimkhonzayo ododana yakhe kunguJesu Kristu akubhidlisho nehelayi mawuhlala naye because kukhona abantu abaphatha istress esephelile Jesus. aphatha istress esephelile kanti akazi ukuthi kunemfihlo njalo enweleni ngikhuluma ngoNkulunkulu phela ntasekhaya hambe uyavuse aktara athi noma ecingo baba wakho akufike ngo-8 umbopha phela aktara ukhuluma into eyodwa Nkosi cela ngafi engakahlangani nawe ukhuluma into eyodwa bantu bakho basehungeni bayobhema bayophuza uthatha impahla zakho ushaya ungayiphathi ngenhliziyo kodwa ucela ukuba washe uthi mawuqeda ukuwasha bese uzoyiletha kuNkulunkulu we-altari la baba mawuphendula mina weNkulunkulu mawaguqula mina wangikhipha odade uzofinjwa yini ukhipha isibeletho sakho kunezinto ekufanele uyikhulume kuleli altari ngoba silone lokuthandaza kuphela mamungazi kodwa lokukhuluma elokubopha bese lithi iBhayibheli okuboshwe la nasesulwini kuboshiwe okukhululwa la leli altari elokukhuluma wena ukhulumaphi uma inkinga zakho usuyibona ikhukhulu ukuphi la ukhuluma khona unalo ni altari okuguqa kulo ukhulume naye uThixo Paula ngiyabona uNkulunkulu bele bahlobisileyo ngiyabona uNkulunkulu emakhandile kodwa mina ngicela ukukhonza uNkulunkulu ongaziwayo Jesus. ngoba bonke ababethembele njalo bayasihlabulo abantwana bakho ukuthi mabe bayangena ekamerweni bazofika ummemeza uthi nguwisolo ukhuwe namhlanje ukhuwe naphakade Jesus. mazalwane bami awuthi ngizokutshela sengehla Nkosi yami Jesus Christ ngizokutshela mangehla ayikho into ebaleke njengomzalwane ukuthi abe nale altari why lalela phela uyafunwa uyalandelwa uyagijinyiswa ingeke phela bekungeke lifike ivesi elithi ninenkhulungile ekhambeni gijimeni ngasabheki for makade kungeke into ebilowe ekhupha demons are following you demons can drink the blood angadli intombazane yakhe ingadli ingane yakho for 2 years fasting. If fasting yangaphansi kwamanzi, they take 2 years. But fasting for your life to destroy you. But when you just go to church,
uphinde ngesikhathi seswi ube busy uphishaneke ungamsalali ukuthi uNkulunkulu ubambelele namhlanje ukuthi wena yini eyenza ukuthi makusafundwa makusaqula yonke into uhlale phansi ngabe into ephazamisayo kodwa masafanele uNkulunkulu ube busy ngale ndlela exakeni. There is this man who is responsible endlebeni zakho ukuthi ungezwa ungamlaleli because uma uke walalela uzobamba umehlule. Lalela ngizokutshela demons are after you. Ungacabanga ukuthi njengoba usindisiwe weqengela ibanzi. Weqengela ibanzi wazongena embusweni wokuphila. But the spirit of poverty izokugijimisa izukuthole ifuna unganali aktare lokuyibulala lokuyishisa. That is why is why some of the people they go to hospital but apethwe ikhanda elimshangalendle agijima esibhedlela afika esibhedlela athole abambuso bodwa nalelikhaya bamjove ngomjovo ro kantakazi ukuthi kunekhanda elilethwa uSathane ngoba efuna ukuzophazamisa iagenda ye-actor. Ugijima wena esibhedlela bafika esibhedlela bakujova usuku intamo why bakujova vele ngoba kusilona ikhanda elifana nekhanda ikhanda elikhandiwe. Kunezifo ezikhandayo ezingeke zelashwa ngomamunye kodwa eziyolashwa ngomthandazo because omamunye ngeke bakwazi ukuyilapha into ebiza igama lakho yabiza igama lakho yabiza isibongo sakho kwasethiwa ngeke bayilapha leyo iyoshiswa yi-act iyothi ifika kune-actor evuthayo ithi yangena bawuthelile umeko endlini bawuthelile egeyithini uthi uyafika umeko uthi asimazo nje uphindelemo yini kune-actor kunomuntu olakhaya njalo hlezi aphethe isikhulu inamando shada baba ilimandondo shebelele saya ulimanele liana akanandaba eshelele saya yashada akanamaluswele kodwa akanandaba unamandeyana. Jesus. Batho makhelwane kanti nina nenza ngani mina kwenze njani naba ipinyanga asambi nyanga kodwa inyanga enkulu ikhona ebesethi ngenhla ungakhathazeki ukuthi uzohlala uzophathana ngoba bami esikhathi belele mina ngiyabanakekela ehamba uNkulunkulu ashada kanti uma ungathandazi uyabona nina abangwababa abona ngoElisha hlane. Hallelujah. Jesus. Njalo makhelwane ukuthi sesiyagcina manje uzofika kuleli verse lamagwababa la uzobona khona uJesu eletha khona izinto ubathe hayibo kuyamazi nje nomakhelwane wamakana lutho naye kodwa ubona umakhelwane ekulethela ibhuphe emini wenzelana ubathe kwenze njalo uyithathe ke namhlanje stop umuze hayi kanti hayi uye actor washisa wathi mawushise actor yakhuphuka impepho yamfika hlele esihlalweni yathi mayifika impepho wathi uJesu ayikhona lona othandazayo akuseyena nje noma ngabubane kodwa umuntu wenhliziyo yami abese yasukuma ethi mayasukuma amafo agijima ngaphansi kwenyawo umbane sesiyaphatha. Dalela, we are dangerous when we pray. When we pray, we say, "Ukapa eteliatosha, enamando sakata."
We know what we are doing. Jesus. Thina sishiyo Satan thina. Ekanye nawe elwazi udaba lwethu ukuthi sije. Kodwa senishiyene nobabili nibambe lokho. Siphakame sigibela ngaphezulu into esiphakamisa. Sifika sipasa kuleli altar. Uma sikasabasa sangasamukeli altar bese yakhuphuka intuthu. Uma ikhuphuka intuthu ifika kuyinto kahle. Uma uNkulunkulu bazalwane uJesu abazalwane bami. Leli Bible uJesu bazalwane. Njengoba sikhonza kanje uhlele ekhaya ezulwini abazalwane bami. Uhlele ngasokunene sikaNkulunkulu mamsikala. Kodwa uma sekuthandaza wena mamsikala. Ingelosi siyamtshela sithi ungcwele, you are holy. Deyidalwa nama angels. Uma imtshela ukuthi ungcwele, uJesu lokho ehlele yabona ephenduka. Simbone ngakho sithi alpha namasela aphenduke abe yilokho nalo. Kodwa mase thandaza mina nawe emhlabeni. Lithi iBhayibheli lomusi wethu masuthanda uyathubeleza uhambe ufike emkhathini udabula umkhatho uhambe mawufike esilalweni sakho athi uJesu uzwabazalwane bami ubalongibizana sisho thina sithi babuthe ungongcwele mosuhela wathi masikuwa siswele lutho wathi uAlpha uOmega wathi uyaveza amanzi ehlane wathi uyasethwala baba wethu ongcwele nanti meyo abesethi uJesu no muntu othandazayo. I don't deserve the worship of heaven. Now I'll shut up. Let me pay attention to this man who is praying. Hallelujah. Imam. Imam kutshela azenzeki ngoba unemali eningi. Senzeka ngoba kunestembu sakhe lapha. Baningi abahola imali ephezulu kwakho kodwa banawo umshumuzi. Azenzeki ngoba unemali, zenzeka ngoba kunestembu. Abanye zenzeka ngoba ogogo babo bashiya bethandazile bayiqinisa ikhuqwana. Uzobashiyelana abantu abakho mabehamba. Noma bazoyiqalela uJesu nabo kuthathe kube nzima abazalwane bami. Noma bazoqala nabo bathola uJesu sebabadala nabo kube nzima baqale bathathe izinto begaye besobona izinto zabo zibe nama delays besalwa nama atharakini besalwa nama atharukoti wakho. Umzalwane Musa ukuba yilo mzalwane ongasilutho noya nje esontweni noyiyela esontweni lalela ngizokutshela wena yiyela esontweni khamba kahle bathi your generation izosokola. That is why uma ubakhuza manje uthi uyabakhuza abakuzwa ingoba vele alikho lephunga likaNkulunkulu kwena elizobenza besabe. Ubathaba abantu bakho ikhaya lakho ulibeke yini isekelo sakho yini emise lelikhaya. Mawuhlala ekhaya hamba uyocheka baba yini ebambe lelikhaya ngoba kuyenzeka into ebambekayo into ebambe wena ngoba ubuzalo befika laphana kwabutheleza bethi mbhekeni Moshe mbhekeni kwabutheleza lele kukhona into efukayo kwabafileyo umoya ofukayo ohamba nawe mshiye fasini ufika fasini uzo-apply uthi apply abazalwane bami bele ngiphendula ama-points akho ale phezulu yini ndaba akukaze kwathiwa abaphansi bajabulile bazokutethela kanjani wena bazokutethela kanjani. So many Christians abanjwe nama-cases akubo abanjwa nayiziqalekiso zabazali babo. So there is one mawungumzalwane musa uba ngumzalwane nje kodwa yena ngumzalwane othandazayo ohleze efuna uNkulunkulu ubani mina kuwena kubani mina kuleli khaya lelo kubani mina lapha emhlabeni nakhamba emhlabeni ekhamba ubani uthi omunye wadla uthandaza njalo entabeni ngithi into eyenza ngithandaze ngoba ngabona uNkulunkulu engikhulula
mina bekuyini mina ukuba bengahlala ngingathandazi ngoba ngiyazi ukuthi njengoba ngikhulekile ngeqala kodwa kusangilandela ngoba lento ikulandela nje usunemali yonke ekhikhini kodwa uthi ngashaya usuku lwasa imali ayisekho usuyiphuze yiyo. Why? They trade your life. They popele bhodlela likaphiya ubathole ingane yami yaphuza kangaka kanti lutho girlfriend yakhe ithande popele bhodlela likaphiya yahamba isenyanga yamlaya esifuna umama oqophezakhe siphuzile inyembezi umama ozohamba ethi kanti uNkulunkulu njani mawuyekelela mina uthi abantu bazofakazela ubani mawuyekela mina uthi ubani ozokhulula abanye abalandelayo zehle inyembezi zikamama zehlele kuyi-altar la bese iyafika igelosi iyakhongozela uthi mayikhongozela ihambe nazo mayifika phambi kaNkulunkulu bese ithi baba sike sakubona izolo usukumela lo nazi namhlanje inyembezi zakho uyibona ingane yakho ikhululeka uzuma wenze njalo lutho bekukophe zami zigcwele inyembezi. Mangile Jesu mpeni kuleli viki futhi khona manje uyegqobele ngosathathe ngeze ukuthi ngikhathele zokulala kancane ngizobika bazoxolela kancane awuyazi purpose wokuthi umuntu othandaza uzoxoxa ukuthi yini purpose wena that is why the Bible hlangana njengabantu abantu njengenyoka bese mabele njengani njengamanje why bazalisho njalo akusimdlalo laba Christianity lapha kwamsindisi akuwona umdlalo ulwa nama-challenges wakho ulwa nama-challenges wekhaya lakho ulwa nama-challenges abantu bakho mawusaphila uyophumula masa kwehla ibhokisi phela ngeke lithi iBhayibheli ukulwini kulokuhluma lwangalutho kanti yini okunqobile wena usufuna nje kuthiwa ukulwini kulokuhluma lalela ngizokusiza namhlanje ukukhala mamdaba akusizi uma ungasho lutho bona izinto ekufanele uyikhulume njengoba bezenzile nakwena beyikhulumile baze bakhuluma bethi lo uzosebenza kodwa imali yakho izoshabalala ingazishoneli bese bayakhuluma imali eqeda bephephethe bethi usapha nengqondo yakho isapha kanjalo umuntu ozoyiqoqa uwe uma une-attack lasezulwini abezathi umuntu uma ishabelele athi namathambo afile wenza ukuba phile lalela bekulesesidoda amathambo elinye ithambo lalile elinye ithambo lalile umsebenzi wamakhoba amamzika layo bekungeke kube nevesi elithi yehlele endlini yombumbi ukube bekungeke kwakuthiwa lutho sikasukuma simakenya mina nendlela ngizaba mkhonjisa ngayo ngicela ukukunika lento ungayisukeli indlu yakho ungakaqali ube nawakhande altar qala ukhande altar wakhiwe kuleli altar uqiniswe kuleli altar ukhuliswe kuleli altar mawusuqedile abanye awuzukubabiza kodwa bazobizwa ilesimele salentuthu lalela bazabona mawusemthandazo iphunga obanalo mawusemthandazo linesimele awuthi kuphinde kahle umzalwa nothandazayo unesimele and kuyenzeka loyo mzalwane isimele sakhe siyathandeka kwabanye abathandaza njengaye kodwa kwabanye abangathandaza abangamazi loNkulunkulu athandaza kuye sibalukela kabi. That is why abanye bezokuzonda ungenzanga lutho abakuzonde ngoba bekuzonda inkingi isimele indlela oluka ngayo kubona ngoba moya emthandazweni awuphumi nje ngoba unjani wes no shit oh no I will pray for you.
onke lemthandazweni awuphumi njengoba unjalo kodwa uphuma nephunga onukana. Yingakho ezinye izinto zinukiswa yiliphunga. That is why mase apply sikale emthandazweni bese sinuka neliphunga. Masikhamba sizoapply lapha emsebenzini. Ube basizole bekuthanda. Hayi ngoba bekuthanda, ingoba nawe bathe mabageza ngamanzi abovu wena waye emthandazweni wageza ngegazi. Don't be just a Christian. I go to church. Yeah. Jesus. This lady, she is a prayer warrior. Amen. And the altar lake is powerful. Hallelujah. She is a prayer warrior. Because I know what's so tired.